Le ndlu enhle izokufanela kahle, nkosazana. Oh, hawu! Kuhle! Idola lilodwa? Ikhulu linkono kakhulu. Ngiyabonga, le ndlu ngeyakho. Halala! Kade ngikuphupha lokhu. Ngenzeni ngedola lakho? Ngingakunika le ndlu. Hayi, Nkosi yami! Ngeyakho, siyakwamukela kule nselelo entsha. Ngiyakuthanda lokhu! Hayi-ke, kufanele ngilahle wonke lo doti. Ngifuna ibe yinhle. Ikhasi likabanana. Hawu, ake ubheke lokhu. Manje ngifuna ukuyiphenda ngombala wami obomvu engiwuthandayo. Kuhle! Nijabule kakhulu ngikhaya lami elisha. Ngizoyenzela amafasitela amahle ngosizo lwala mapensela. Futhi nginombono omuhle kakhulu wotshani bami. Ngizofaka umbala kulawa makhadi futhi ngingahlala ngawo noma nini uma ngifuna. Bheka lokho. Ngiyawuthanda lo mdlalo. Kumnandi kakhulu. Oh no! Hayike, masikhubeke. Kudingeka nginisele isitshalo sami. Oh! Hawu! Senginesihlahla manje. Yebo, indlu yami inhle kakhulu. Nami ngizohlobisa indlu yami. Ngidinga usizo lwakho ngokusheshsha. Sawubona nkosazana. Kuthiwani ngombala opinki? Cha, igolide linsono. Lokho akukhona okwakho. Okwendlu yami. Kwenze kube igolide ngiyatsela. Oh, kuyakatsha nkosazana. Ngiyakala. Okokuqala, kudingeka sinsibilikise leli golide ngosizo lwesitofu. Manje, masipende uphahla. Kuzoba kuhle kakhulu. Yes! Manje, asihlobise ngalezi zinsimbi zegolide. Ngizokwenza. Oh, hawo. Kuyamangalisa. Ngiyithanda kakhulu. Yebo, ngiyabonga kakhulu. Imakansane, yini oyithanda kakhulu? Igolide vele. Lena ebomvu. Isihlahla semali. Ngiyasithanda. Ngikuzwile, nkosazana. Manje konke kuzolunga njengamaphupho akho. Kuhle kakhulu. Kwanele lokho, ngijabule ngakho konke. Hayike, kulungile nkosazana. Hey! CS. Ekugcineni ngizokwazi ukujabulela indlu yami entsha. Kodwa angifuni omakhelwane abakasulayo endaweni yami. Hayike, kungcono kakhulu. Angivunyelwe? Oh. What's the matter with you? Hayike, kudingeka sithole ngokusheshsha ukuthi sizoyihlobisa kanjani indlu ngaphakathi. Imakansane. Amaphefa. No ice cream. Ngiyabonga. Oh, gogo. Ngizothatha isibuko sakho angithi. Oh, ngiyatsela. Oh, asambe. Ngiludinga ngempela lolu phawu lomkwako. Nama, bodlela i-Coke. Kuhle. Wenzani yena? Ngizokwenza itafula ngalezi zinto ezinhle, nomkamelo ngamasokisi yami i-rainbow engiwathandayo. Kunuka kamnandi.
Manje-ke, 3, 2 kunye kuzoba nomlingo. Nakhu-ke, ngiyakuthanda. Bheka lokho, sesineshelufu manje. Isitshalo sami. Ngiyakuthanda lokhu. Yini? Ubani owenze lokho ezintongeni zami? Kodwa ngiyazi ukuthi ningakulungisa kanjani. Ingakho ngihlala ngiphethe izitika. Ngizokwenza inhliziyo ngazo. Yes! Khulu yini? Futhi kunendawo yesibuko kolunye udonga. Hawu! Kuhle ngoba nginepheni lokudweba. Manje kudingeka ngizidwebela amashalofu. Yilawo ongawavula ufake izinto phakathi. Nepere lami. Kuhle kakhulu. Ngiyayithanda indlu yami. Oyima. Senkahle manje. Nanku nomxhele ukuze ngizizwe njengenkosazana. Sawubona Ndlovukazi. Oh. Hey! Yini leyo? Oh, Britney, akuhlekisi lokho. Ngizotsheba ngibe yinkosazana. Hayi-ke, indlu yami nayo ithanda ukunethezeka. Ngakho kokuqala, ngizobheka ukhaphethi othambile ukuze ngiphumule kuwo. Ngihlobisa amafasitela ngamakhethini egolide. Kuhle. Igama engilithanda kakhulu ukutseba. Ngiyalithanda. Hayi-ke, isikhathi sokuhlela ikhabethe lami. Oh my! Yebo, ngidinga indawo eningi yezingubo zami. Bheka lezo zikathulo nomxhele wami vele. Oh, bheka isithombe sami ngesinye ngisithanda kakhulu. Oh, yimi nesoka lami. Hello. Zonke izimonyo zami zilapha. Ake ngilungise kantane. Kuyamangalisa. Kudingeka ngithathe iselfie ngithumele kuJane. Ima. Yes! Naku-ke. What? Oh, yini? UBritney uhlobise indlu? Hayibo. Wenzani uJane lapho? Uphuza itiye. Ingabe lokho kubizwa ngokuthi kumnandi? Kunkono kakhulu ukuba nephathi. Hello. Sawubona nkosazana. Ngizojabula ukuhlela iphathi yakho. Uthini ngalawa mabhola egolide ne-disco ball? Ungakhathazeki, ngikashe uDJ okhokhelwayo wonkulo wakho. Agobi, ngiyabonga, ngiyakuthanda. Kunjalo, kunkono lokho. Hayi-ke, ulungile. Sawubona mngani, woze ephathini yami. Hawu! Oh, kunomsindo. Sawubona nonogada, umkulo kamakhelwane uphakeme kakhulu. Sheshani ngiyatsela. Bhekani lokhu, ngabe kusemthethweni lokhu? Ima kancane, sizokulungisa. Yini lo msindo? Oh, sawubona. Awukho umkulo onomsindo? Yehlisa umoya. Kuthiwani ngemali? Ungathanda ukuhlanganyela nathi? Oh, ngiyabonga. Wonke umuntu uyadansa. Oh! Ima, kubuhlungu lokho. Angimeniwanga. Oh, yini? Umlilo zisindise. Cha! Ungakhathazeki, nginesitshishamlilo. Oh, ngiyabonga Jane. Ngicela ungixolele. Masibe abangani. Halala, ngiyabonga. Ungakhathazeki.